Emily, uke umbone ubuthola uma kukhulunywa ngeklofu ukuthi uke enze kanjani? Ya ngeke ngimbone kwesinye isikhathi uke ashase ngathi akasiboni. Kokunye afakazi into ebonayo ukuthi ayikho futhi akayazi. Yazi ngithi ngimbona ngedwa. Uma ucabanga kudalwa yini lokho? Ungakaze uthole kepha ufisi. Kungabe imbangela yalokho? Konyuluka ndoda iyavele lenkulumo yakho. Usho ukuthi ubutho ngabe akaze ayiqiba ikhebuli. Hawu wabuza ibhasi ibhaliwe. Wena sewambona ubutho evalele. Lutho. Mhlawumbe khona indlela ake enze ngayo thina esingamboni. Kwazise phela uma sixoxa ngezigizigi hayi indlela afakaza ngayo. Noma kuthiwa uyafihla, ngeke kodwa ufihle ngale ndlela yokuthi akekho ngisho yedwa umuntu okubonayo. Oh qinisile. Usho ukuthi indoda ayiyazi lento le. Nale ndoda phela. Umuntu amabadwe angifuna ungani wesamnebade angifuna ungani wesamnebade angifuna ungani wesamnebade angifuna ungani wesamnebade Ola semva ngambreak usimuwe ngimbulele ngoshavu intembi kabe kade ngifuna Umshayile. Wendoda ngimqeda kanje ngithe hallo Ayikeke ndoda ayenzi sensitive nje isho. Usinonke pho. nango umli hayi mungalazi baba ungacabanga sinama ngilazi Angibi ndoda. Kodwa mina indlela yosithola iqiniso. Uyachetha noSnow. izwake phela mleje ngingangakhuluma kanjani intombi yami Kwavele kwalula-ke. Awumbhalele kwaThapha umtshele ukuthi uyabonga. Bekumnandi. Ya, uqinisile umli. Ya butho. Okake uprove lokho ukuthi ngempela umcindezelile yena uSnow. Awuprove lokho. hawu madoda aningithatha kanjani kulungile Prove butho. uzombhalela ungcono ngovela uondani uzophendula manje uzophendula kungekudala vele uondani mlilo Asilindeke sizwe. Hawu, yangena imessage. yangena imessage nayi Madoda niyakwazi ukusoma? hayi angazi ngifuna ungasho Hayi namba ngazi chazayo. hawu Awu kusema. Usebenze njani kodwa-ke ngikuchitha okungaka. Awu. Shame. Kodwa ngisho angisho kabi. Phela shuthi asike sithi mhlambe mathanga beshisa kakhulu kodwa awufika ngekhekini kanje baby. Awufika nje ngekhekini. Futhi safanele ulizwe kahle ngekhekhi. Ngoba ufika nje. Wena ufike emathangeni eduze kwekhekhi. Hayi, angisho kabi kodwa kumnandi ukuba nawe. Kumnandi ukuba nawe. Ukuthi nje sengingageza haba uchithile ukuthi wena mbeki manzi ngingageza Ndoda. Uyasoma.